Sezulwini ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu ukuthi ube nathi nayizolo wangasho ukuthi namhlanje akasezukuba nathi uphinde wanathi uzoba nathi kuze kube phakade uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi ngifisa ukudlulisa lokhu ukuthi kusuke ingakhuluma ukuthi bande ngakusho sise Richards Bay inkosi kade ngikhombisile bazalwane emehlweni nami ngangibuka ubaba uNtsibandeni phambi kwebandla eShumayela kodwa mangimbuka emlonyeni uthule kodwa ikhona ivoice ekhulumayo Jesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi sisa sesizohlukana sazi ukuthi akusiyo ubaba uNtsibando bekhuluma nathi kodwa mawugxeka amazwi owazwile uzokugxeka inkosi yamakhosi
uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu bangcwele kubo bonke bebekhona kakhulu mama nobaba umpostoli omakhelwane abazalwane abanye fana ngabe basemabandleni lapho bekhonza khona kodwa bazidela bazokhuphukela kule ntaba yendlu kaJehova bezofundiswa. Hallelujah. Izindlela zenkosi ebandleni la enokufakazi ngalo izikhathi eziningi ngengxoxe nabazalwane ukuthi beqala nqa empilweni yami ukuthi ngambulelwe ngebandla kumele ngikhonze kulo. Isikhathi esiningi besikhethela nobaba uSithole. Ngiyakhumbula sifuna ubaba enkosini sawangena amabandla la kaMsane sambe sicinga sibuye sizobonisana sisizwe siphatheke kanjani lapha sizizwe kunjani lapha kodwa entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela ngakhushulelwa inkosi khona. So ke nawe obula namhlanje inkosi ekudonsele khona ngangamazi ngisho ubaba Msibanda umama Msibanda ngaze ngabazi ngesikhathi senkosi sekufanele ngibabone ngamehlo. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu ngizwile nokufakazi kaMama uMsane ungithumelele mama nobaba ntambama inkosi menzele umusa. Siyabonga kimi nonke wazidela wathina namhlanje ukhuphukele Shilo. Ngiyabona ukhona nabanye abazalwane ngiyababona bonke. uNkulunkulu anibusise kakhulu abusise nangesikhathi senu mama nobaba siyazi ukuthi Richards Bay bathanda ukuthi ngabe ngikanye nabo kodwa ngokuthi fanele nisinakekele sonke siyamdumisa uNkulunkulu kakhulu ngani nonke bazalwane abayinikelile besebenza benikela nangeimali zabo kuze kube semaphethelweni enkonzo. Ngithi inkosi inibusise ngoNumeri 6 uverse 24 kuya ku 26. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ukuthi sibuke ngibusise iphuzu abazosipha zona abazalwane egameni lenkosi uJesu ngokuba besebusisile inkonzo. Ngiyacela sibusise lokho sokuthola. Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo uNkulunkulu ezulwini phezulu emhlabeni phansi nasezinzulwini zomhlaba zange bekhona uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Sibonga umusa nothando senzele lona. Siyabonga Nkosi yenkazimulo nokukhuluma kwakho. Siyabonga usiphila ukudla kamoya sesizodla okwenyama. uNkulunkulu wethu ngiqalekisa yonke imoya yobumnyama ehleli kuma-fruit naseyiphuzweni ezotholakala ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyala yonke imoya yobumnyama kubiyeka lasha inasabelo nakumuphi umzimba womuntu ozodla ozophuza ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha ngegunya Nkosi yamakhosi onginikeze lona kuLuka 10 verse 19. Ngibopha yonke imoya yobumnyama ngithi ayinasabelo ngifafaza igazi lenkosi uJesu ngisho endleleni sebehamba ngisho emakhaya yiba nabo Nkosi yenkazimulo bavikele udumo luye kuwe. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Nihambe nokuthula kwenkosi ngosise. Asihlanganele emafakatini ngomgqibelo ozayo uvulwe indle emafakatini eMaritzburg. Ngiyabonga.